Kimbaka, ne? Yeah, I know that boy. That guy. Uyabona Mporo ukube bewumazi uKimbaka bewungeke uthi that boy. Bewungeke umbize ngomfana. Ngoba bewuzobuya mazi uKimbaka akayona insango. uKimbaka akayona lento wena oyiyo. Njengoba nje uphuphile uphuphe ngathi ubhukudotshwaleni wena sihlama somprofeti wamaseba nekhanda elimise okomthondo. Lokhu kuphupha kwakho lokhu kuyakubhayizisa wena kuyongquzula ngaleli khanda lakho elingenangqondo laphana kuKimbaka uyasantuza nje uyasantuza ngale ngquza yakho ibiza ngomlomo ukhuluma amasimba. Maye ngakunyisa nje manje uKimbaka ngabe ngathi unenhliziyo embi kanti wena sihlama somdidi usukela uKimbaka. Uyabona Mporo mfowethu uthatha intambo uyilengise ngoba vele ufile. Thatha nje intambo mfowethu uyibophele esihlahleni ufake ikhanda lakho lele empty lingenangqondo. Ufe once ngoba vela uphili wena uyisipoki wena. Akekho umuntu onje. Wena indlela ophuphe ngayo uphuphe womile umzimba wonke lona ushoda nje ngomentshisi ukuthi sikulayithe uvuthe. Ake uyeke ukusijwayela kabi uyabona lento yakhe ukuthi ufuna ukubuyela kuyitrend ngamasimba uhamba ugibela ekhanda lika Kimbaka uzonya wena Mporo wena lento izokuqhatha nengozi lento oyenzayo. uKimbaka ayona into yokudlala akayona lento oyiyo wena. Ujwayele lamasimba lawa abaprofeti ojwayele ukugibela emakhanda abo lana kulento yakho itoilet lelo libiza ngesonto uthi manje ubona ukuthi ungagibela ekhanda lika Kimbaka. Wena Mporo ngithi mina thatha intambo uyikhunge ufe ngoba ayikho into oyiphilele emhlabeni wena kade wafa wena. Isonto lakho amasimba etende lawana elalinuka isihlama lashiswa elo Satan omkhonzayo. Lento yakho yokuthi wahamba wena wayothwalela ukuba nesonto maqede wahluleka ukugcina imigomo nembandela yalelo sonto lelo wahlulwa ukulandela ingqinamba zaleso sithwalo sakho sesonto lamasimba. Ziyajika lesi sithwalo lesi sithumela ingane ukuthi ayishise lesi sihogo lesi owusibiza ngesonto. Usanganelwa ikhanda manjena udonso obhushu wena ujaha ingane zesikole afika amaphoyisa akufaka isibhaxu akujikijela evenini ayokulaxaza ejele. Uyafika lapha ejele bakufaka umthondo usanganelwa ikhanda uyaphuma manje uhamba ugibela uzojwayela kabi uKimbaka amasimba lento yenza Mporo. Mawuphisa ukubhosha hamba uyonya uyeke ukusanganela uKimbaka wena sihlama. Uyazi wena ngokwe age yakho fanele ngabe ubaba omdala kabi kodwa ngoba ingqondo unayo umsunu nje umsunu nekhanda elimise okwabhontshiswa engquza. So yeka nje ukusijwayela kabi Mporo yeka ukusijwayela amasimba. Phuphile wena awusena sonto awukazi ube noNkulunkulu wamasimba nje kusukela ekuqaleni usazibiza ngomprofeti wawuvela uprofeti inkununu wawuvele nje uprofeti inkununu wawuprofeta nje umchamo womthondo wensha. Yeka ke Mporo mfowethu ufuna sikunake dala nje wayiphuphela wena. Thatha intambo uyilengise ufe
phelelwe icala kede uyadakwa insha